Ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba omekelelayo uDr. Dlamini umthandazi eMpumalanga mbukelo khona ekhaya. La ukhona khona njengamanje mbukelo khona ekhaya. Ngicela ukuba ufune impilo yakho ukuthi uphumela kanjani, makufasile ufase kuphi, amaphupho akho kwenzakalani ngawo, abhediswa yini, yindaba kuwe imali ingahlali, yindaba ungakhona ukwakha umuzi, yindaba ungakhona ukulobola, indaba ungakhona ukushada, indaba ungakhona ukuphila kahle, indaba ungakhona ukuthenga imoto, indaba ungakhona ukuthola umsebenzi, indaba ungakhona ukuba nekhaya, indaba ungakhona ukuvula ibhizinisi, indaba bangakuthandi, indaba into zakho zingahambi kahle ebhizinisi noma kumathenda owafuna ukuthi ngabe unikezwa wona. So konke sengoba ile mbukelo khona ekhaya makungafeyili konke. Ake ngithi-ke awukalotsholwa kulungile, but yiba nemoto ube nekhaya kumele ube nabantwana. Ake ngithi akwagana njengendoda, but zama kuba nomuzi, uthola umsebenzi, ube nekhaya. Kungabe sekubaleka konke, abantu abakuthandi, unesidino nesigcwagcwa, awukho ku-relationship, awunakhaya, awulotsholwa, awuthengi imoto, awunamali, awunabhizinisi. Kanti yini inkinga lekhona kuwe impilo yakho mbukelo khona ekhaya? Abantu bazi ukuthi uma ulungisa impilo yakho ususenza ubuthakathi, wathi uNkulunkulu kuphela ozokulungisela inkinga obhekene nazo. Angeke uNkulunkulu azakulungisele baba nasi, ngeke. uNkulunkulu wakupha ingqondo, wakupha amehlo, wakunika nomsebenzi, angeke azakwenzele konke. Khipha imali uhambe ufuna impilo yakho ebantwini abahlolayo, abantwini ababonayo ukuthi ngicela ngihlole ngibuka ukuthi yini eyenza ukuthi abantu besilisa amake ngadibana naye abese yangibaleka yangishiya. Bazokwazi ukubona abantu bemanga ukuthi wo wena wafaka isilwane, wo idlozi lakho awahlangani kahle nelekhoma mwakho, wo wena lesibongo sibiza kwasona esakho. Like kuthiwa inhlanhla kuwe ingabi khona ngoba yonke into eyenzeka emhlabeni yenzeka ngentando kaNkulunkulu. Nabakini abasekho emhlabeni mbukelo khona ekhaya. Soba uhlele ekhaya nje mshona yonke into izovele yenzeka automatic. Ngakuzukwenzeka mbukelo khona ekhaya. Noma ngawukude engakanani ngithi mina kuwe mbukelo khona ekhaya. Impilo iyasukunyelwa, yonke into iyalungiswa. Ngaba ibhizinisi, ngaba semsebenzini, ngaba ikhaya, ngaba yini ekukhona emhlabeni mbukelo khona ekhaya. Bangakuyenga abantu bathi uNkulunkulu uye kuphela khona emhlabeni. uNkulunkulu nguye onamandla, kodwa idlozi malike yaqasuka. Uma-ke idlozi lenyanya, yonke into obonayo iyavaleka mbukelo khona ekhaya futhi iyaphela. Kubeka ukuthi awukase uze ube nalutho emhlabeni. So njengamanje ngithanda mina ngithi mina kuwe mbukelo khona ekhaya, sukumlungisa impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Akufisa ngathi ngabe uphumela kakhulu empilweni yakho, akufisa bengathi ukuthi into eziningi zenzeke empilweni yakho, ungabi nomona. Lungisa eyakho indlela, lungisa ezakho izinto. 2023 uthi Nkosi ngisize ngize ngiphumelele, Nkosi ngisize ngeke ngibe nenhlanhla, Nkosi ngisize ngiyeke lobuvila. Kunamaphupho lafekene ebusuku manilele, hayi ngoba amaphupho lafekene ebusuku asuwasho into ethileni, akhomba ukuthi uyaphila. Akusi onke amaphupho kufanele ukuthi ulandelele futhi wabuze nakubantu. Kukhona amaphupho kufanele ukuthi ungawanaki, akhomba ukuthi uyaphila. Bese kuba khona amaphupho lakhomba ukuthi ufuna kulungiswe into ethile, kube ngamaphupho lakhulumako mbukelo khona ekhaya. Ngithandaza Dlamini ngithi mina le ndlela yesintu ayisilula, inzima mbukelo khona ekhaya. La ubona khona ukuthi la khona ngathi ngiyaphila, bamba khona lungisa impilo yakho ushole phambili. Abantu uhlezi bakhuluma, wenza kahle wenza kabi, abantu uhlezi bakhuluma. Mina umthandaza Dlamini ngithi ngiyofela kuphi esintwini, ngiyakhuleka thandaza, ngene emanzini, ngene ephomeni. Lase kulukhunisa kunzima kuqa ngedolo, yiba neqona lakho, khuluma nabakini ukuthi sengone kuphi, konakalephi, kwenzakaleni ngokwela bakhona emakhaya. Ngoba kunezinto ezenzakala-ke empilweni zethu, sifela izimoto kanti imoto yakho wayithenga kumuntu wake kwafela umuntu kuyo phakathi, or badubula umuntu phakathi, or kwalasha into ethile embi lakhathi emotweni. Ngibozibheka izinto ezibukela bakhona emakhaya. Eminye imizi nje akulaleki nje, hayi ukuthi bayathakathwa, yizinto ezafakwa laphathi lomuzi, kodwa into zani zemali, into zani zenhlanhla, bashiya abantu bathengisa lo muzi. Sekweni afika enifike muva mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya, ungazibukeli phansi. Umthandaza Dlamini akukhona lapha akuthatha khona, akubeke khona, akunike iwasho zakhe, akuposele azingene ku-Korea, zifike kuwena yenza umehluko. Ngaba inkinga yesicitho, amabhadi, ngamashwa, awugezeki noma uthi uyogeza kubantu, unenkinga yegazi elibi, udinga into zakho zivuleka, bakhona ubhlokhi, akhona amanzi, khona impepho, ikhona intambo enamandla. Ngithi mbukelo khona ekhaya, uNkulunkulu unamandla, abakini banamandla. Themba amadlozi akini, ungakopi into eyenziwa ngabanye abantu. Yanifuleni, uthola uphethe isinefu nempepho,
amakhandlela yashisa nasokopa kuyi yenza oqondane nawe mbukelo khona ekhaya. Mina ngithi ngabantu bangena emanzini nami singongena emanzini mina kufike kimi kuqhubeka umthoyi baba sawulegisi kudala ugcine kongena emantini sivakashele lemanzini emfuleni ngivakashe ke mbukelo khona ekhaya. Umsilandela abantu yenza into obizelwe kuyo ukuze niwe ini into zakho. Ngiyanithanda ukwanibusisa anikhanyisele niqhubeke futhi nibe ngabalandeli bami, niqhubeke futhi ni-WhatsApp ningibingelele ngohlezi ngiyena nobula bakhona emakhaya. Ngimthanda njengoba niseyinkinge njengoba ninje nani ningithanda noma ngiseyinkinge nobula bakhona emakhaya ngoba umuntu ngabantu siyaphila emhlabeni. Kodwa ngithi mina lo mnyaka lo ukulabusise anikhanyisele. Ngiyabonga kakhulu ngiphilile enyameni nasemoyeni kodwa esumbulo khona ekhaya. Ngiyakuthanda Jehova abe nawe akhanyisele egameni lika Jesu nangombukelo khona ekhaya. Unezinkinga ezingaphezu kwamandla ezidinga ukuxazululwa ngokamoya nangokwenyama. Ngithi inkosi namandla nolingalo yenza umusa kumbukelo khona ekhaya. Phinde futhi ngibeke nebandla engiliphethe epetitive isitazi sokuphila Zion Church. Ngithi inkosi ibusise bese inkosi ungibusisela nekhala kithi lapho ngizalwa khona mina ngizalwa khona kubaba ongizalayo bese kuba ikhaya lasekhaya kumama bese inkosi ubusisela ekhaya noma ke nomuzi wami egameni lakhe. Phinde futhi inkosi ubusise nani nemfuyo yami ubusise inkosi amakhosi ubusise emdalo wezomhlaba ubusise umngcwele enguqela kuwena okuyimpumelelo okuyimpilo enhle okuyimpilo eright okwenziwa ngabantu inkosi okubi kuyobona nguwe inkosi amakhosi. Ngithi ngomngcwele nami mangenze okubi kwabanye mangibe nokuphila okuphakathi. Haleluya. Nkosi ubusise umngcwele khona ekhaya lona mkhuleko ngathi ngiresiva into eningi ezinamandla